Ngiyacela ukuthi konke lembombe engakabuye emakhaya esilinde ukudayisa imbuzi ngo500 nibe be careful for iskebe bafounder ngiyadinga ukuthi nibuye nize egolini zo first. Angikho ke lapho. Ngiyacela insizwa zakini nanintombi ukuthi kulonyaka lo engathi ungangaba nento othi ubheka abangani bakho ukuthi bazothini. Yenza lento ekusizayo, yenza into ekwenziwa ludlile. Makukusebenzela wena kwenze msukubheka abantu bazothini, bazokujaja bazothini. And futhi nime kancane empilweni ukuthi nibe nepressure abazali ukuthi bethi ingane zikamasibani banezifundile senifuna ukufunda nonke. Yenza okusebenzelayo. Mawuthi uyisecurity jabula lapha khona, yenza ungangamandla akho musukukhompyutha nabantu ongabazi mali bayithola kanjani. Mawuthi uyicleaner eneliseka la ukhona, musana ukugxuma nihamba nibabaneka. Lokho la ukhona empilweni ohlezi uyitshela ukuthi kunomuntu ofisayo ukuba khona. Kulento eyiyona hlezi uyitshela empilweni kunomuntu ohalelayo kuba kuleyo level osukuyona. Musa kuhamba uyigaxa, musa uphume banganini abakwenza umngani kaTshwala abazohlezi bekubiza mase kuzojatshula uzohamba bapraise ukuthi banezinto empilweni. Abangakubizi makumele kusawukhanda imali, abakubiza mangabe sekumele kuzojatshula. Emalini ongayazi twala kanjani bese ufika uzoshutha ugcina usuyitsa